Izidumbu zabashonile okungubongeka Makhathini kanye nengane yakhe uOkuhle kanjalo noyise wengane uMlondi Cele zitholakale kulendlu. Umalume kaMlondi uthi umshiyele umlayezo kumakhalekhukhwini emtshela ngase kwenzile ngaphambi kokuthi azikhunge. Ekseni ngabo 6 ngifonela unkosikazi wathi angiphuthume phezulu uMlondi omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message nami ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle wabe sethi khona ke i-decision aseyithathile malume ngiyaxolisa sengibulale ingane so now nami ngiyayithatha impilo yami ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nani. Bathi baphuthume kulendlu ekseni bathola izidumbu ezimbili zilele echibini legazi zinamanxeba okugwazwa. Theme sifika lapho safika khona iwindi elifile safika salunguza ewindini sathi siyabona e-dining room khona into esibonayo isidumbu sathi siyaqalaza futhi nanga uMlondi uyalenga lakhi likanti kwi-voicemail bengaqedile bengayizwanga yonke ushilo nokhiki ukuthi uzoshiya kephi. So saphinda saqhekeza lelo windi ke lakhiye sakhiya sathi sibheka nasekamereni khona futhi umuntu esesiyambheka sabona ukuthi hayi uma wengane yakhe naye ulimele. Umndeni uthi ushaqekile ngoba ubaba wengane ubengakaze asho ukuthi unenkinga. Sishaqeke kakhulu nathi ngoba bengakaze asho lutho kuthina besihlala naye sizenzela into zethu kodwa bengakaze asho ukuthi unenkinga. Nomndeni wakubo kwentombi yakhe uthi ubengeyena umuntu onodlame. Ube ubaba wengane o right enganeni yakhe na uma wengane yakhe asikaze nesolo lutho nje. Umuntu right nje. Akaze baxabana naye umntwana akaze afike la eshayiwe osole anything asikaze sibone lutho. So bengaluthi sisole anything. Noma umndeni ungafunanga ukuphumela obala ngembangela yalokhu kubulala kodwa usola ukuthi isikhwele yisona esibe yimbangela yalokhu. I think abantu besisa banomona cause ngeke ungitshela ukuthi angafika umntwana emuhle kuwena ungakazi umenzele lutho. Ubusuzona ubuza ukuthi mhlawumbe izinto ezithile uyithathaphi ungakazi umthengele lutho. Ngicathi into ebusa abantu besisa kakhulu umono inkinga. Kutholakale omazisi babo bebekwe phezu kombhede endlini ababulewe kuyo. Kusaphenywa imbangela yalokhu kubulala.